Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate too. Uthando Nesthembu review siyaxoxa yo. Cha, this time ngithanda ukuthi sixoxe ngezinto deep kodwa singabe deep. Sibe nale impendulo zalinto besihlezi siyibuza. Umakhumalo versus uMayeni. Mase kuthi kukhona othi-ke kune-big issue lana, kunesigaxa senkinga. Kuvelile kodwa dede ngazi noma walalela noma ungalalelanga yini. Kahle kahle engizombe bekufanele ukuthi u-second wife kubo ubani? Kube uMakhumalo. Ngeyizathu ey'thile-ke ubaba uMseleko waletha uMayeni ngaphambi kwaMakhumalo. Waletha uMayeni uMakhumalo esekhona. Ake siyenze ibe sanganekwane lento. I-process yokukhuluma noMakhumalo ukuthi kuza uMayeni warawara, uya-understand. Kodwa deep down ayinjalo leyo nto. In period yokuthi ube ka-boyfriend or kamyeni wakho wakusasa, uphithizele, mase kufika omunye ngaphambi kwakho, ayimnandi leyo nto. One, izokwaziwa umphakathi ukuthi lo useshade kuqala kodwa lo ekhona. Ngaphambi komphakathi, umndeni wakho, abazali bakho. Uyayibona-ke leyo ndaba inkulu. Kodwa-ke manje egameni loku-understand, because bona bebazi ukuthi bakha ini, izo-understand. Kodwa masiyibuka kahle kahle, indaba ilapho. Ayikho kuyona yonke lento ebalayo ephathekayo ukuthi ingube ready enjani. Leyo nto leyo iyamlimaza omunye ngendlela efanayo okulimaze ngayo uMayeni ukushada kamacele kuqala. Kanti uMayeni ngoba engasekho uzobuya sekukhona uMakhumalo. uMakhumalo yena uzazi ukuthi ulandela lo osevele ekhona ewumngani naye. Uma esefika uMayeni, ufika uMakhumalo usebhonde noMangwabe ngoba uyezwa ukuthi uMangwabe noMakhumalo mase bekhuluma bebenento yabo bobabili. Base banikeza uMayeni i-cold shoulder. uMayeni-ke ngathi ubuka izinto ay'bambe. Wabuka ukuthi laba bamphatha kanje ngoba bekune-WhatsApp group uMayeni angekho kuyona. But leyo ukuthi kuhlonishwe umndeni wakayeni before wakaKhumalo, uMakhumalo esekhona, kunendawo okuyenze wrong. Ngendlela efanayo noMayeni kube nendawo ebe wrong ukuthi uMacele abe u-first wife, kodwa wakwamukela. Yilelo-ke iqiniso elingeke lizwe likhulunywe nge-TV because umshado uma ungena omakhelwane bayazi. Bazokhuluma futhi omakhelwane ukuthi hawu, isigaxa sendaba. Wameqa why? Yini indaba lenza? Njengoba esho futhi ukuthi ubefika yena esekhona. Waba ne-encounter naye. Uqale lapho kungamthandisisi. Ngoba mhlampe kungenzeka ukuthi ukufika kwabo behlangane bebevele bengajabulelani. Kwaba ukuthi sekuba nomshado. Mase kunomshado sekuhleli i-girlfriend nonkosikazi egcekeni elilodwa. Enye-ke inkinga leyo. Yabo lento eyenziwa uSibindi le yadiba ngomsindo, asisondeze eduzane. Yabo ukuthi kunomsindo omngakanani ngokuthi uSibindi ufuna ukushada intombazane enye, intombi nto esenabo abakhona before. Namanje lowo msindo awuphelile. Uyabo. Kungaba ukuthi siyaphambili vele fine, siyaphambili. Kodwa leya nto yilento le uMayeni ayifilile ngoMacele, noMakhumalo wafila into efanayo ngoMayeni. Inkinga-ke into yobu-fan base into ofuna ukuyithatha nje njengokuthi yes, no, uyabo, ulindele into enjalo ku-fan base because ungayikhuluma into abayibonayo bethi ayi akusiyona, bebale zonke lezi ezinye izinto ezingasizo because manje sekunomndeni shuthi obalulekile. Sekunesizathu sokuthi aka-understand osekhona ukuthi lo uyeza ngaphambi kwakho. Uyamuzwa futhi uma ichaza uMakhumalo ukuthi hayi akayazi indaba yokuthi ukulotsholweni.
Okusho ukuthi bekunama-plans aqhubeka yena engawazi. Kwelakhe isayidi azi ukuthi uMayeni akasekho kwi-page. Ngikwazela-phi ukuthi lokhu azi ukuthi uMayeni akasekho? Hamba ulalela kwigumbi lamakhosikazi la bakhuluma khona nge-ex eyabuyela i-ex ebuyela emuva. Uzwe ukuthi uMakhumalo ukhuluma into eningi kanjani. Mase uyayibuka ukuthi lento ayikhulumayo ayikho neduzane khona lapho etafuleni. Kodwa manje-ke inkinga umsile kwayenendlela yakhe le eyenzeka ekugcineni. Kodwa-ke ngeso noma fanbase isikhathi esiningi kuzothiwa amakhosikazi, kodwa yonke lento engiyishoyo yenziwe umseleko ukuthi abone ukuthi lokhu kubalulekile manje, lokhu akubalulekanga manje. Nangendlela efanayo futhi kuMacele nokuMayeni. Yileyo-ke i-issue okuyinto engabambeki ngesandla, kodwa into ebonakalayo nabasebeyichaza ngoba besilokhu siyifuna ukuthi yini inkinga. Mawuzothi akanankinga, uMayeni, uMacele, uMangwabe, uMakhumalo boba u-4 amaZulu. Kwadlala ihlombe ukhuluma ngomunye engaleyo. Sengiyakuxoxela-ke ngoba mhlampe ayifani lento ye-body language kwi-English nakwisiZulu. Kodwa nje uma kuwumuntu wesifazane wakhuluma ngomunye kwase kudlala amahlombe, usuke evinjwe iBhayibheli ukuthi engamshayi, kodwa kahle kahle engamshaya uma engasuke ethatha iBhayibheli elibeke phandle. Adlala amahlombe lakhuphuka izwe. Ubuke ukuthi umuphi unkosikazi owenze njalo uma ekhuluma ngomunye. Uyibuke leyo part ukuthi amahlombe enze njani. Usuke sebanjwe iBhayibheli ukuthi enga-act, kodwa lokho kudlala amahlombe kusho ukuthi wena une-anger. And-ke i-anger-ke ngikutshele, yazi ukuthi i-anger into enjani? Uyahamba nayo uyipresse, kodwa iyavukuzeka. Osewazi nje ukuthi futhi-ke bona bobabili-ke kulula-ke okwabo ngoba phela bayazana isikhathi eside. Uyazi ukuthi uzokhuluma uthini amsuse kuleya ndawo. Akusiyo into vele ukuthi iphelile. Uma usubabukisisa, uma kufika ithuba lokuthi unkosikazi omunye ukhuluma ngomunye, ubobuka lo dlala amahlombe ukuthi amahlombe adlaliswa yini. Usuke ilento engaphakathi kuyena. Angayifihla-ke uma simbuka, kodwa amahlombe akhe ayayisho ukuthi wena ungambamba ngezandla. Mhlampe-ke sekuyinto yeminyaka ukuthi kushiywana ngeminyaka, kodwa kuhleze ngimbona ngithi ukube kuya ngaye engamhluthula. Ngoba uyabona ukuthi zikhona izinto ezimcikayo kodwa ziphezu kwento ethile. Ayifihleki-ke leya nto ukuthi ubani uzizwa kanjani ngaye kuwena, iyabonakala. Nawe uyakwazi ukubona umuntu okubukayo ngenye indlela ukuthi okay ziyakhala. Ubuka uMakhumalo wayekhuluma ngoMayeni ukuthi wenze njani umzimba wakhe. Naye futhi uMayeni babanjwa nje iBhayibheli ukuthi bengathintani. Hawu, uma bengashibeka phansi iBhayibheli belikhiphe laphaya ngaphandle egeyithini, zingakhala. Ayikho-ke serious le video. Niphume-ke kule nto yenu fanbase ngoba le channel ngeke nize niyi-enjoy mayinjalo. Kodwa uMakhumalo noMayeni babanjwe iBhayibheli ukuthi bengathintani. Bye.